Lesi yisikolo sikaNhlanhla. Kukhona izincwadi, amapeni, amaphepha, amabhlokisi nezinto zokudlala. UNhlanhla uthanda ukufunda. Unencwadi. UDanyeli uthanda ukubhala. Unepeni nephepha. UJessica uthanda ukwakha. Unamablokisi. UWang uthanda ukudlala. Unezinto zokudlala. Manje sekuyithuba lakho. Uthanda ukwenzani esikoleni wena? Yini onayo?